Namhlanje sise Lighthouse kaMashu kuBishop Mngomezulu. Ngizobona ikhehla, ngizolibikela inkinga naku nginomthwalo, so ngizothulula la kuyena. It's something that I usually do whenever nginomthwalo, especially othinta futhi nebandla. Bishop. Yes. Ngiyabonga. Ngiyabonga ungenzela isikhathi. Ize nje sengikurasha rasha ngo last minute. Izinto zihlangahlangene. Izinto ihlangahlangene. Impilo yami isinezinto eziningi ever since ngathatha ubizo. Kodwa kuningi from ebanganini, nginabangane benginabo noma enginabo esisuka nabo kude ngokwe side nje lokuphila empilweni nangakusomculweni, and ngiyabona manje kuyahlangahlangana ngoba banama beliefs angafani nawami. These problems are spiritual, they need to be prayed over. Umndeni une belief obelievela kuyona, of which la sikhulele khona ekhaya, they believe so much in ancestors. Nginama relationship afana nawo mzo, of which other part of him uyinyanga, and sometimes ugcina ucompromised, uke waxabana, ngeke ngaze ngibahlanganisa nompostoli u-strike, ngoba ngithi ngifuna understand leli side nami ngilazi kwa ukuthi bahlangahlangene. So in a process yokuyozama ukwenza uxolo, ngayithola ngiba compromised kakhulu, where I was even for the first time in my life have to ukuthi ngingene la asebenzela khona esigodlweni sakhe. Khona lapho kunama club asithatha kwasiyisa khona. Hey, ngiyezwa ukuthi sekumthwalo kuningi. Ingane ngapha ayikho right. Ogogo, they believe kufanele abe nento ayenzelwa yona yesiZulu. So hey, sengithi angizo khala ngicela ukuthi mhlawumbe angazi ukuthi ubishop angangilekelela kanjani. I just have to repent and go accordingly, because vele lapha engizokhala, so njengamanje I need to listen. Ake ngiqale ngifundeke ngoba angithandi ukukhuluma kakhulu ngaphandle kwezwi. Yebo. Izaga 22 verse 1 lithi igama elihle likhethekile kunengcebo enkulu, nomusa kunesiliva. Igama lakho kufanele ulwele manje ulikline ngoba lilimele. AbaseKorinte besithupha uverse 14 uthi maningaboshelwa joka linye nabangakholwayo. Kuyiqiniso ukuthi sikuthola usuboshelwe nabangakholwayo, kodwa njengamanje siphoxekile. We are bound ukuthi siqhuzuke endleleni, so I feel like this is the things engiqhuzulile but nginganakile. Sengithi mina thina hlukana naleya ndoda ngoba umbuso wenu awufani. Anizonda, ngiyayizwa indaba ukuthi iqala emnganini, kodwa ngihlushwa umbuso ukuthi wena usembusweni okhanya, yena usembusweni obumnyama, kanti thina ngala embusweni okhanya sikwamukele. Uma ethi uNkulunkulu, uma uphumile nje uthi uNkulunkulu uyokwamukela, nathi asikunikeze ithemba njengezisebenzi zenkosi zokuthi nje silekelele ngokuthi uphume uyobusuwamukelekile. I feel like I've done a bad thing and this is what the Bible is saying. Udayise ngobuKristu bakho ngenxa ye-friendship yena ofuna igcineke. Ngokwethu nje, ngokwami njengoBishop Mngomezulu, kwaba wrong. Angeke sikuhlonise kakhulu kuyogxoba esigodlweni. Amen. Bese ngicela ukuzwa ukuthi abantwana bakho nje, njengoba ukhuluma nangomndeni, umndeni uzofuna manje ukuyohlola kanjalo nje, uzofuna ukwenza izinto zamadlozi, kwenze njani? Umntwana wabikela umama wakhe ukuthi akalala ebusuku. Lugogo, ugogo wayesethi no, into yesiZulu ekufanele ilungiswe ngesiZulu. So izo zonke umuntu izinto alwa nazo ngoba phela bona babelievela kuzona izinto lezi zesiZulu. Bishop, out manje enyangeni. And the other thing is that bengize ngenye into, then found myself in it, but this is me exiting. Baba ongcwele, sibeka izandla ke phezu kwakhe, uthi uyaphenduka, uyaphuma phakathi kwabo, uza kuwena. Baba ongcwele, ngisho umndeni wakho uzophila egameni likaJesu egcotshiwe manje naphakathe. Amen. Ukuyihlambulula, according to us as Christians, is to realize your mistake and acknowledge iphutha lakho, uyihlambulule and pray over it and change, not just only realizing but change to different ways. Lukhona ukuphenduka. Mina nje, uma njengoba usukhulumile waphenduka kanje, ngiyabuyela kulelazwi elithi phumani phakathi kwabo. Ngeke ngishintshe lapho ukuthi phumani phakathi kwabo, ukuthi uKhehlelezi siyacela uphume phakathi kwakhe. Ngiyathuka ke, bengingazi ngempela uSathane usezwa afetha ngisho abantwana, kodwa bazo uzophila umntwana wakho. Wena mana nje ngesibindi, akazi ukudisturbeka. Korinte chapter 15 verse 33 elithi ukujwayelana nababi konakalisa kuyiphatha okuhle. Ngiyavuma mina ukuthi benijwayelene ngabangani nonke, kodwa konakalisile ukuyiphatha okuhle kwakho. Siyathandaza ukuthi uNkulunkulu abuyisele igama lakho njengesisebenzi senkosi. I think the change here is only one, ukuthi mina ngihlukane noMzuku kuphela. That the change that I need to do.